Ngibingelele ngokhethekileyo i-praise team yethu bazalwane, haleluya. Ne-band, haleluya. Labazalwane asibashaleni izandla bazalwane, amen. Lenza umsebenzi omuhle, amen. Ngibingelele zonke inceku zikaNkulunkulu ezikhona, haleluya, egameni likaJesu, haleluya. Ngibingelele ibandla likaKristu, haleluya. Ngibingelele umakoti wewundlu, haleluya. Ngibingelele umlobokazi kaKristu, ngibingelele abathandekayo, ngibingelele abathandekayo bazalwane, ngibingelela laba abathandwe emazulwini, haleluya. Bese ngokhethekileyo bazalwane ngibingelela i-leadership ye-Eliana egameni likaJesu, amen, haleluya. Sizothandaza bazalwane, amen. Sekuvalwa unyaka, amen. Siyafunda amavesi amabili ncwadi ye-Revelation, incwadi yesambulo, Revelation 10 sifunda u5 no6. Revelation chapter number 10 sifunda u5 no6. Bese siyathandaza. Bakhona abazothandaza? Ake ngibona abazothandaza benze nje. Revelation 10 verse 5 and 6. And the angel whom I saw standing on the sea and on the land raised his right hand to heaven and saw by him who lives forever and ever, who created heaven and what is in it, the earth and what is in it, the sea and what is in it, that there will be no more delay. Amen. Ingelosi engayibona imi phezu kolwandle naphezu komhlabathi yayisiphakamisela ezulwini isandla sayo sokunene, yafunga yena ophilayo kuze kube phakade naphakade, odala izulu nakukulo, nomhlaba nokukuwo, nolwandle nokukulo, yathi akusakubakho isikhathi. Hallelujah. Asiphakame sibe ngenyawo bazalwane, amen. Sizothandaza. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. The angel of the Lord has been sent in this place. Hallelujah. Kunengilosi ededelwe kule ndawo. Hallelujah. The angel of God is already here. Hallelujah. So that ababoshiwe bazokhululwa. Izomemezela into ethi 2026 ababoshiwe bayongena bekhululekile. Akunamuntu oyongena ku-2026 angene neyibopho. Ithi iBhayibheli lami uthi le ngilosi engayibona yayinyathela ngolunye unyawo inyathele eDurban, ngolunye unyawo inyathele eKazatshe, bese isandla silulelwe emazulwini. Ngiyamemezela bazalwane egameni likaJesu, kunengilosi ezonyathela la uboshwe khona, bese la uboshwe khona uyakhululwa. Lithi iBhayibheli, lithi iBhayibheli, lithi iBhayibheli, one angel not two, but lithi ingilosi eyodwa yayithi umimile olunye unyawo linyathele eThekwini, linyathele upon the sea, olunye lunyathele emhlabathini, bese isandla nayisilula sifike ezulwini. Wayenze njalo. Ngiyamemezela ababoshwe emkhathini bayakhululwa. There is a hand, kunesandla esilulelwe emkhathini. Bonke ababoshwe emkhathini bayakhululwa ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Nangaboboshwe lwandle inakhaya baba. Belia santo kadabari. Jena kambela ziyakapapapa. Nababoshwe emanzini. Ababoshwe umoya womgoma. Ababoshwe umoya wamanzi. Ababoshwe umoya wamanzi. Izingilosi inyathela la uboshwe khona. Oshakatabaya. Ela baba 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 baba. Ela baba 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 baba.
Ngithi nababoshwe emhlabathini, nababoshwe ngamagama, nababoshwe ngezinto abayikhulume kibo, ngiyamemezela egameni likaJesu, uyakhululwa, uyakhululwa. I want to pray. Then Gilosi put one message. There will be no more delay. Nyamemezela 2026. There will be no more delay. Nyamemezela 2026. There will be no more delay. Nyamemezela 2026. There will be no more delay. Nyamemezela ngegama likaJesu. Once the angel ibonakala, ayibi khona delay. Enamakhathaya. Ilapha shanda baba. Once the angel of the Lord izomemezela into ethi usizo lwakho unakhathaya. Selivele ezulwini manje. Ngithi wena usizo lwakho selivele ezulwini manje. Ngithi sizo-apply the external force. Ngilos Bono Maria. Ithi uzokhulelwa. Immediately afika endlini wayesekhulelwe. No more delay. Once the angel appears, there will be no more delay. Ingilosi bona uZakaria, uyibona usethempelini, akayikhona ivala umlomo, nakafika endlini uElizabeth ukhulelwe. No more delay. Bono Peter, ayikhuluma into engifika imshaya amahlobo, ayawa makeda, ngiyamemezela kunengilosi enyathela la uboshwe khona, ibopho siyawa. No more, no more, no more, no more delay. My God. Once one gave ingilosi is an external force. Yeah. Ayikhuluma into eningi. Na ingena uPeter ulele phakathi kwamasotsha noma ugadwe mabutho ayi16. Kungena one angel imkhipha phakathi kwamabutho ngoba once the angel appear there will be no more delay. Hayi bazalwa. Ngizomemezela into ethi kunengilosi. Kunengilosi zikaNkulunkulu nakhathaya. Ngike ngazibona ngamadoda amana nokhona. Wona angayiboni but abasekamp lama-Aram bazizwa sinyathela le ngilosi. Kwasho ukuthi nababoshwe ukhona ingilosi ke yafika. No more delay. Ngiyamemezela yebo uyakhula but no more delay. Ithi zonke ibopha ziyakhululwa. Ziyakhululwa. Hey. Wayesegugile uZakaria, but once the angel yabonakala isidi yabuye yakhahlela. Ngiyamemezela egameni likaJesu zonke into eyibophiwe kuwe ziyadedela manje. Ngiyamemezela egameni likaJesu into efakwa amazulu kuwe iyadedelwa manje. No more delay. No more delay. Once the angel appear, no more. Baba nakataya. Ibabu Ezekiel. Imbaba ngeshluthu. Imfaka isiphe godini wamathambo omileyo. Kwazwakala umsindo ngoba umike yafika. Nanoma ngaba amathambo omekangakanani, there will be no more delay. Ngiyamemezela entweni ezomile. No more delay. Ngiyamemezela emathambeni afile. No more delay. Ngiyamemezela no more delay. I want to pray. Munkulunkulu efuna ukuphangisa. Man of God, thumela ingilosi. Yeah. Ingilosi has one message, no more delay. Ingilosi abayithumela umkhumbi uphukile kuPaul.
It's Paul, you will land safely. No more delay. 2026, you will land safely. No more delay. Zonke ibopho bazalwane ingilosi yazithe yodwa yazi ukuthi sekumele kusheshwe. Hayi bazalwane, ibonwa uKhamaya, ibonwa uJoshua nakumele angene eJericho. Uthi nalayibona esole uthi ungakithi noma unaphi, ithi no more delay, kumele kuyindoma zeJericho. Wathi yabonakala no more delay. Zonke ibopho, wonke ama-stronghold, yonke imithangala, nyamemezela iyadilika, nyamemezela iyawa. No more delay. Sengiyathanda. Ibonakala imvula Khamaya, ibonakala imvula ibanjiwe, ngiyibona ibambu elatsha, ubona nje ubonakala ekhuphuka, akhuphuka ngejumane entabeni yaseKhameli, ngoba imtshela ukuthi no more delay. Zomemezele idedelo kule ndawo. Hayi ukuthi yezi khona, bamba konke okushiwo. So khululiwe wena. Nyamemezela 2026, there will be no more delay. Yebazalwane nyamemezela. Just before Good Friday, uzobona impilo yakho yobithatha another direction, for there will be no more delay. Siyathandaza Kapalia Santo, Jenda Kapelia Zadabaya, Jada Ketababaya, Yenga Kepana Atata, Shebaba Tatata, Yeka Papa Papa, Yadadadadadadada, Shababa Yadada, Sedadada Yashadaba, Yela Baba Yadada, Shaka Baba Ya, Yebaba Yadada, Yedadada Sebebebe, Shedada Babaya, Baba Shonki Mopo, Yatandaza, Wongama Kamande, Yatandaza. Let your angel, oh God, that has been sent in this place, let it break the blues. Baba Shonki Mopo, Baba Ziakashuga, Ikabayoyo, Yebaba Baba, Yebaba Baba, Yebaba Baba, Yebaba Come on somebody, your family, no more delay upon your kids, no more delay. In your ministry, no more delay. Get up on the chest. Yeah. Pray. For 1 minute. Pray. Your story has to change. Ikamela afani, taikemena azali, shetia kambela, kaila kapalia, afana kembelia, yengilia apapala. No more delay. You break the cap, then you press on. You break the cap, you press on. No more delay. Zonke ibopho. I hear the chains are falling. Ebazalwane, unamaketanga.